uma intombi ingakunikezi attention awuyibambi nesandla ukhona osekwaqona la ubamsandla ngo mama lizishimane la bonso waqona bamsandla phela ngibona indaba kaSonke inkosi ushongo konje awusibili wasibili wazizwa kanjani nje ngesikhathi intombi ithi eqoma wabona ngathi siqomeni lalela shimane ndini Awubona ngezenzo zawo. Enjani thaza phela sasingekho thina Aí que tu veio como uma vez já na frente. Ukuqonya kwami ngazizwa sengikhululekile emoyeni ngoba ngathi ngikhuluma naye intokazi le ngangithukile kodwa ngayinika ithemba ukuthi hayi ngiyaya kuyo intombazane ngafika ngakhuluma naye ngayinika amagama engikhuliswe ngawo nami afika ingane yanginika yangithokozela nami bese ngathokoza ngasho ukuthi hayi ngijabule lapho enkhona umuzi umile sibe wabona ngathi siqomile ngayicela iproof ukuthi Mbukele Inhlaka Production angibingelele kuzona zonke indawo la kufinyelela khona Inhlaka Production namhlanje igama lami ngingulangelihle ngingowakahlatshayo namhlanje ke angihambi ngedwa ngihamba ke nondaba ezitha umntwana ngaso ke lesi sikhathi soxoxekela ngempela sonto esiphuma kuyona uma ungumuntu ke wasolundi uzokwazi kakhulu ukuthi ke impela sonto esiphuma kuyona ibinkulu kakhulu ikakhulukazi ke kubafanyana abancane abasakhula kanjalo namantombazanyana ngoba kuningi abebekuthola kuningi ke ulwazi abebekleliswa noma bekomeliswa ngalo kuyona ke impela sonto esiphuma kuyona indaba ezitha angikubingelele ngomukele kwinhlaka production awu angibingelele mayisa nakangwanya ngibingelele nabo bonke ababukeli b'Inhlaka Production emakhaya nabesilo umuntu uzoyibuza ukuthi ke okay undaba ezitha umntwana kwenzakalani mhlambe ngene la kusixoxela kabanzi ngaphambi kokuthi singene engcikithini yengxoxo yethu namhlanje ukusipha nje ukuthi umntwana uNkinobho ubani uqhamukapi futhi ke uqhumene ngani nalokhu esizoxoxa ngakho njengamanje umntwana uNkinobho okuzalwa la eMahlabathini ngaphansi kobukhosi besizwe sawaMpungosi yebo isigodi entendeka induna engiphethe induna uMpungosi kodwa ngikhulele khona la ngelusa kuyo le ndawo ngiyumfana nje ibhongane elincane ngaqala imfundo yamabanga aphansi kwaze kwafika emabangeni asezingeni eliphezulu kongqondo enkulu kodwa nje yonke impilo yami ikhona la eMahlabathini. Okay indaba ezitha ibinkulu impela sonto esiphuma kuyona bekukhulu bekwenzeka ukusixoxela banzi bekwenzakalani ngempela sonto esisuka kuyona angiqale ngokukhuleka kunomthebe wesizwe indlu mithi yamakhosi isilo sakithi emashobeni ngithi bayede mbunomnyama wena ongangeyintaba phinde ngikhuleke enkosini yesizwe sawaMpungosi wena wesigodlo somnqayi insinansina ukuthi inkosi ikwazi ukusithuma njengephelele Nsiza Foundation ukuthi isingathi umsebenzi omkhulu oyingqophamlando engazi bekho selokhu kwasungulwa lobu bukhosi besizwe sawaMpungosi obusemahlabathini ngoba ngifisa ukucacisa mayise nababukeli emakhaya ukuthi isizwe ubukhosi bakwaMpungosi babukhona bobubili
obunye buseshowe obukhona namanje, obunye busenkandla obukhona namanje. Kodwa lobu bala emahlabathini buvele emuva emva kokuba isilo sasondini sasondeza uNgobozana kaVukuza Mpungose isuka phezulu esaholeni emthonjaneni bengakakhi kuleli zwe lasemahlabathini. Yeah. uNgobozana wasondela esilweni sasondini isilucetshwayo kaMpande. Kuthe nangesikhathi isilo sesiyoboshwa le eNgilandi siyobhekana nesandla samaNgisi nendlovukazi yamaNgisi, uNgobozana wayekhona esandla sokuphosa Yeah. sesilo sasondini. Ngisho nangesikhathi isilo sekufanele sesentula ishungu kwakuthunyelwa noNgobozana inyanga eziyisithupha ehamba ezolanda ishungu lapho ondini abuyabuyele phesheya kuyilwandle eNgilandi la isilo sasondini esasikhona. Kuthe-ke emva kwesikhathi isilo sasendini sasesimnikeza lelizwe lalapho emahlabathini. Lathi-ke Ngobozana hamba uyogada idlinza likababa esho isilo sakoNodwengu usilo Mpande esikhona khona lapha nje ngaphansi kwekilomitha amasila. Yeah. uNgobozana wathi cha, kungenzeka kanjani ngiwumuntu nje phaqha. Wathi sathi isilo ngokwethemba nangokwethembeka kimi kuzo zonke izikhathi. Ngifuna uma ngabe kufika isikhathi esithile ucantele idlinza lesilo noma ngabe kusuka umlilo lingashiswa umlilo wasendle. Kwase kubumbeka noma kusunguleka-ke lobu bukhosi bawaMpungose obulapha emahlabathini. Emahlabathini. Yeah. Njengephelele Nsizwa Foundation sibese siba nomsebenzi ngokuthunywa inkosi yesizwe saMpungose ukuba sisingatheke usuku noma impelasonto yokugujwa kwaleli qhawe lesizwe elasebenza ngaphansi kwezilo ey'ntathu, ngoba umlando uqagula ukuthi sasicishe sibe butho linye nesilo sakaNodwengu. Yeah. Saphinde sasebenza nesilo sasondini njengoba sengike ngabalula. Kodwa futhi kunesigameko esaziwayo sesisebenza nesilo sasoSuthu, uMamonga woSuthu. Ngesikhathi kunecala eGreytown, inkosi uNgobozana yasuka la emahlabathini Olundi ngeinyawo iphekelele eGreytown lapho eyofakaza khona iyomela khona isilo sasoSuthu, isilo uDinizulu. Yeah. Ngaleyo ndlela-ke besigubha umuntu omkhulu kuleso sigaba, kodwa simgubha ngey'ndlela ezehlukene. Yeah. Okokuqala sisingathe ikhempu yebutho elincane lesilo iNdlelamithi yamakhosi eyaliqamba ngokuthi uSilwanetshe. La esikhulisa khona injejane yamabhungu akusukela eminyakeni eyi-13 kuya kweyi-19, 13 to 19. Okay. La ebesicija khona iy'nsizwa ey'ncane ngezindlela eziningi, sibaqwaqwadwa sibafundisa izinsika zokuphila komuntu owumfana, inhlonipho, imisebenzi akufanele ayenze, izinto angafanele azenze, nokubaqwashisa ukuba ingqondo zabo zisuke kakhulu kulesi sihlave sesifikile sokubulawa kwabantu besifazane nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane ney'ngane kanjalo nezalukazi. Lokhu kuthiwa ngesiZulu saphesheya i-gender based violence. Yeah. Simelene kakhulu nalowo muzwa naleso sihlava. Umkhankaso wethu-ke noma umsebenzi wethu kakhulu ubugxilisa ukuzazi ukuthi umfana azazi ukuthi ubani, ngoba kweminye imizi kuze kuchitheke imizi ngenxa yokuthi abashadikazi abaganeneyo abakwazi ukuthola ingane yomfana. Kunento eshodayo phakathi kwekhaya. Yeah. Kuze kube ngazathi ubaba ubheka ezinye indlela ukuthubula athole umfana kwenye indawo. Kodwa uma sebezelwe bona beabafana sifaka sigxilisa ukuzethemba kubo ukuthi
bayinto especial, bayinto enkulu ngoba bathwele i-generation noma isizukulwane esilandelayo, ngoba uma umfana nje ey'phathe kahle ezoganwa uzophinde futhi abe ney'ngane ezandisa umuzi kayise nomuzi kayisemkhulu. Okusho ukuthi-ke isizukulwane ngesizukulwane sekuthenini umfana ukhuliseka kanjani, ngoba umfana uma engakhulisekile kahle impilo yakhe isuke isebucayini, impilo yakhe isuke isengcupheni, futhi nempumelelo yokuthatha iy'nqumo ey'qotho ney'nqumo ezinenqubekela phambili kulukhulu ukuthi umfana akwazi ukufika kuleso sigaba uma engakhulisekile kahle. Ngikhuluma nje mina, ngikhule ngingenayo umuntu owubhuti nje ngithi ibhuti kuya esiswini kumama, kodwa ngikhuliswa abafowethu esibela amaya okwabanewethu esize emva kwabo. Besikhulisa besinikeza indlela okuyiyona yokukhula ngokwesigaba sabo, saze sedlulela ey'nhlakeni, sikhuliswa zinduna zey'nsizwa, abadidili, amakhosi, saze safika ey'gabeni zokuthi nathi sikwazi ukuthatha iy'nqumo ey'fanele. So bengeke beyibo ubulungiswa nxa sesikutholile lonke ulwazi nanokuhamba ey'gabeni ey'ningi zempilo, sahlangabezana ney'nselelo ey'ningi esingafisi ukuthi abafana abakhulayo bahlangabezane nazo bengaqwashile. Sekufanele senze ubulungiswa ngokuthi sibuyele kubo emakhaya emazingeni aphansi, sibakhe, singalahli ithawula, ngoba singaphosi ithawula ngoba kuthiwa izwe vele selifile. Ningafaka kanjani sikhona siphila ngoba thina sifanga, kodwa nathi sidabule kuwo lo mlilo, sidabule kuzo lezo nkungu, okusho ukuthi nathi kufanele sikwazi ukuchaphazela njengoba umgomo wethu njengephelele Nsizwa Foundation ithi umbala wenkunzi ucaca enkonyaneni. Siqhubekileke ney'fundo ey'ningi, saqala ngoLwesihlanu la iminyango ehlukene ikubala iminyango wezempilo neminye iminyango iyayicobelelana nabafana ngolwazi olufaneleyo oluthinta ezempilo, ngoba izona ezisemqoka kakhulu ukuthi umuntu athe ekhuliswa kodwa kube umuntu ophilayo nowaziyo ngokwezempilo, okwaziyo ukuqwashela izinto engafanele azenze, akwazi futhi nokubhekana nezimo ey'thile uma ngabe kukhona isimo esithile sempilo noma sokugula abhekana naso. Kuyiqiniso Mhayise nababukela emakhaya ukuthi kuyenzeka iy'ngane izalwe igula zisuka konina bazo esiswini. Kuyenzeka iy'ngane zibe nokufa ezizokuthola mayikhula ngaphakathi emndenini. Uthola ukuthi uma ngabe ngekho umuntu olandelelayo obuka ukuphila kwengane, kwedlulisa isikhathi noma isigaba la ingane ibisengelapheka khona, kuze kube ukuthi ukufa sekudlondlobele kakhulu. Kungakho-ke nathi sibamema bezempilo kade bekhona bebaqwashisa ngazo zonke izinto, ikakhulukazi zesigaba sabo njengabafana. Nathi mase sisentabeni khona okunye singakuvezi nesingakhulumi sigqamise ngakho, la umfana sesikhuluma ngobuntu bakhe ngqo, ukuthi yena uyafana yini ngokwemvelo yabanye abafana. Sibuka into ey'ningi ukuze uma ngabe kukhona la esibona ngazi ukuthi akafani khona nabanye, sikwazi ukuthatha iy'nyathelo ey'fanele ey'hloniphekile ngokuxhumana ngqo nomndeni wakhe ukuze akwazi ukuthola usizo kusakhanya. Baningi abantu okuthiwa abakwazi ukuthola iy'ngane ngenxa yokuthi inkinga engabonakalanga beseziy'ngane yayingalungiseka ukuthi ibonakale esisesigabeni la ingeke sakwazi ukulungiseka khona. Besibafundisa ukuthi umfana ekhaya fanele angatshelwa ngomsebenzi wakhe. Umsebenzi womfana fanele umfana angavuswa, azi ukuthi umfana uvuka ekuseni kuseyimpondo zamlenke. Umfana akufanele kuzichama inkunzi esibayeni yena engakavuki. Umnumzane olala kuzichama inkunzi esibayeni ngoba yena uyinhloko yekhaya. Kodwa umfana uvuka ekuseni abona ukuthi yonke into ihamba kahle. Uma ngabe kukhona imfuyo ekhaya, kuwumsebenzi womfana ukubheka ukuthi imfuyo ikahle, noma ngabe asekho esigabeni sokuthi uyelusa, bakhona abelusayo. Uyena kufanele ababheke ukuthi belusa ngendlela eyiyo, ey'nkomeni ayikho inkomo egulayo, ayikho inkomo edinga ukwenziwa okuthile, kube uyena othatha lowo msebenzi njengomsebenzi wakhe njengomfana. Umfana kuwumsebenzi wakhe ukuvikela igceke. Uqala njengomfana uvikele abakwenu, uvikele amantombazane abakwenu, uvikele ingane ey'ncane kunawe, uzugcina usuvikela umndeni wonke, uvikele nesizwe nomphakathi wonke, ngenxa yokuthi uma umfana ukhuliseke kahle uyazazi into ey'fanele ukwenziwa nento engafanele ukwenziwa. Sikhulume kakhulu saxelisa indaba yophuzo oludakayo ney'dakamizwa, ikakhulukazi ey'gabeni zasey'koleni. Abafana bagxile kakhulu ey'dakamizweni nakulezi zonke ezinye izinto lezi ey'bhenywayo ezimbulalazo. Sabaqwashisa kakhulu ngobubi
nangobucayi bento abayingenisa kuyona. Sabancenxa ukuba laba bangakaqali noma bangakangeni kuleso sihibe bengabe besangena nhlobo ngoba akubuyeli yayo. Nalabo asebethi bangena khona siyabagqugquzela ukuthi bazame noma ngelula kodwa bazame ukuthi baphume kusakhanya ngoba emva kwalokho kuzoba nzima kakhulu. Sikhulumile ke sagxilisa ingqondo yomfana ukuthi kufanele akwazi ukubuka into ingakafiki ukuze abe nesixazululo sayo ngaphandle kokusebenzisa amandla kodwa asebenzise ingqondo ngoba ibutho ekuyilona lona ibutho elizofuza ilembe elalikwazi ukuthi licabange ngesitha licabange ngesimo elizobhekana naso libe neqhingasu ukuthi leyo nto izonqobeka kanjani ngaphandle kokusebenzisa amandla kakhulu. Sibatshela ukuthi abanakekele imizimba yabo bageze bageze bahlanzeke babe bahle. Akufanele baze babe nemali ukuze babe bahle. Kufanele bageze njalo baqaphele uma ngabe sekukhona iziboya abanazo emzimbeni ukuthi bayageza ngoba indawo eshisayo izona ezikhafula umoya ongezwakali kahle. Manje kufanele ke sibagqugquzele konke lokho nokuthi bageza kanjani ngoba uthola ukuthi abanye bageza bathi sebeqedile ukugeza amanzi esengcolile baphinde bayokwesula ubuso ngawo sebathatha konke lokhu ukungcola kade bukhona. Kodwa futhi siyabagqugquzela ukuthi bagqume noma uqhuma nje ngamanzi nje ukhipha nje ukungcola ongaphakathi emzimbeni wabo ngoba basuke bekhula ikakhulukazi mase befika esigabeni la sebephuphe khona isalukazi. Sakhuluma nakho konke lokho ukuthi kuyini okunye ngeke ngikwazi ukubalula la kodwa nje okusempeleni sikhulumile kakhulu ngokuyiphatha. Sagxilisa kakhulu into yokuthi umuntu onekhono angaphila ngalo, umuntu onekhono engawondla umndeni wakhe athuthukise indawo yangakubo ngokudala noma nokuveza amathuba omsebenzi ukuze abantu baphile ngekhono noma ngayikho ukuthi ufunde wazothola amajazi kodwa mayekhono mnali ikhono. Kuyiphupho lethu ke elisobala ukuthi sifisa ukukhiqiza abafana abazoba uhlobo olunjalo bebe bakwazi ukuthuthukisa indawo zangakubo bayithuthukise nabo bakwazi ukuveza amathuba omsebenzi. Kodwa iphupho lethu elikhulu mayise lokuthi sikwazi ukubona isizwe sonke nje esikhona esimpisholo sisizakala ngefoundation yethu, sikwazi ukubona amabutho eqala imisebenzi, sikwazi ukuthi izalukwazi nabantu abadala sibabonelele indlela abahlezi ngayo, sikwazi ukuthi sibakhele impheme efanele noma sibaxhumanele ney'nhlaka ey'fanele ukuthi bakwazi ukuthi bathole izindlu ezihloniphekile njengezakhamizi esihloniphayo nesiyithanda kakhulu. Ndaba ezitha omunye ngophelela Nsizwa Foundation sikubonile uhambela ke indawo ezihlukahlukene. Ngiyacabanga ukuthi nalapha okhosini kukhona la ingosi khona la usuke uqwasha futhi uphindululeka abantu besilisa. Kubaluleke ngani kunina lokhu njengophelela Nsizwa ukuthi ke nihambe nitshala ulwazi kubantu noma ke kubafana abasakhulayo? Yini le ewumongo ekwenza ukuthi cha ngiyafisa ngempela ukutshala? Yini le kusukaphi lolu thando olungaka? Kubaluleke ngani kuphelela Nsizwa lokho? Kuyivuso lethu elisukela inhlabamkhosi eyashiwo isilo samabandla indlela mithi yamakhosi ukuthi akwakhiwe amabutho ukuze isizwe sihlale siqinile nobukhosi buhlale buvikelekile. Kodwa njengomuntu okhulele ey'nhlakeni zokuphathwa kobuholi bomdabu njengoba sengike ngabalula iy'nduna zamabutho, abadidiyeli, iy'nduna zey'godi, inkosi, isilo, nokuba nothando lwendlunkulu yakithi nezinto zakithi zobuZulu namasiko. Kwangigqugquzela kakhulu ukuthi kuzo zonke iy'gaba zempilo esengifike kuzona mhlambe kukhona engakuchaphazela kwabancane abakhulayo ngoba kukhona iy'nselelo engibonayo nje ukuthi bona ngeke bekwazi ukwedlula kuzona. Kungekho ukuthi ngeke ukhumeze kodwa kuney'nselelo okufanele okungenani sizame ukubagwema ukuthi bangahlangabezani nazo. Bese kuthi lezo abangakwazi ukuthi bahlangabezane nazo sibanikeze indlela namasu ukuthi babhekana kanjani ney'nselelo enjalo. Ake ngenze isibonelo nje. Esikhathini sanamhlanje kunalento ethi uma ngabe umfana eshela intombi yamqoma phatha emva kwesikhathi isiyamala. Into yokuqala efika kumfana ukuthi akayishaya intombazana.
uma kwedlula lapho agcine mhlawumbe kukhona izinto ayethengile wazipha intombazane esefuna lezo zinto usiyayilanda agcine eseyishaya eseyilimaza mhlawumbe eseyibulala yeah ethi ufuna izinto zakhe. Kodwa mawuthi uyabuka njengamanje uhlehla nje thina zasiqoma intombi zasala nje futhi yeah akaze kube into ngaze kuthiwa kwesinye isikhathi umuntu useze athathe ngisho isinqumo sokuthatha impilo yakhe. Isishimane senza leyo nto. Leyo nto losimelene nayo kakhulu ngoba umfana fanele azi ukuthi intombazane imqoma ngoba ithanda, uma engasamthandi futhi kuyilungelo layo ukuthi imali. yeah Ayinasikhathi ayinamgomo ukuthi imala nini ngoba imqome nini. Uma nje kuthiwa uco lisahlangana alisahlangana. yeah Ingakho besigqugquzela ukuthi laba sebeqale beshela ngoba sebekhona sebeshela kulaba kade bekuleli qoqo ukuthi intombazane uyichaza ngamagama yeah uyehlula ngamazwi uyehlula ngobuwena ngesiqu sakho ngoba uma umfana efika engenayo indlela yokuyihlonipha yokuyithoba intombazaneni nentombazana imnikeza ithuba lokuthi imlalele kwakushoyo. Ingakho sithi indlela isisoka into ongenisa ngayo entombini ukuze intombi ikwazi nje nokukubuka nokuthi ugqokeni ngoba ngeke izikubuke ukuthi ugqokeni uma ngabe nawe uqhamuka nje njengomuntu nje edlwanguzela njengazi ukuthi ufuna ini. Ingakho ke sithi abantu besifazana abahlonishwe ngoba bayigugu. Wonke umuntu usuka kumama, wonke umuntu usuka umuntu wesifazane. Noma ngabe uyibhokobhoko uneinkonyane engakanani kodwa usuka kumuntu wesifazane. Kufanele ke siboneke ukuthi umuntu wesilisa akamphathe ngendlela umuntu oyigugu kangaka. Sigqugquzela ukuthi uma ngabe beqeda ukufunda ibanga likamatikuletsheni ababheke imikhakha abazokwazi ukuthi bayiqalela imisebenzi bona ngokwabo. yeah Bangancike ekuthenini bazothi sebefundile baba namajazi kuyima bekhanda ama-CV beyongqongqoza enkampanini. Amathuba omsebenzi mancane kakhulu nxa ekhona futhi mancane kakhulu okuhlinzekela abantu abaseyamaqume abaqhamuka esikoleni. Ingakho sithi abafundi lokhu abangakwazi ukuthi nezandla bayisungulele imisebenzi yabo ngokwabo baphinde bathuthukise imiphakathi yabo. Ngaphezu kwalokho besiqinisa into ethi ukufunda komuntu akungabi yithuna. yeah Sikubonile kubhlungu kuyadabukisa sizwe sikaPhunga noMageba nabesilo ukubona umuzi odonsa kanzima kukhulisa umfana azaphumelele afunde uma esefundile uthola umsebenzi. Ethe ngawuthola umsebenzi kuqala isiqalekiso esiyogcina ngethuna esefile. yeah Akasanakile ekhaya akondli ugijimisana notshwala nabangani namantombazana. Omunye ufa ngengozi yemoto bedakiwe, omunye afe ngokudutshulwa bexabana nabantu bedakiwe, omunye afe ngokufa kokuhubhana namantombazane ngocansi olungaphephile. Besikhuluma lokho singakuhlonisi ngoba iyona nto ethi sikhulisa isihlahla siyisithombo uma sesisihlahla sesithela izithelo ebese siyabuna. yeah Ilokho ngayise kafushane kuningi okunye ngoba sigcina sesinezemidlalo la intsha ebiqhudelana khona ngokwezemidlalo imidlalo yeinyawo bese simema ke nabesifazane be-netball ukuze sizobatshela ukuthi cha thina asibona labo abazobahlukumeza kodwa siyilabo abazobavikela. no Ndabezitha kuningi kakhulu engathi nje masihleli ngiyabona ukuthi nosuku lungaphela silokhu nje siklezile kokwansile. Mhlawumbe Ndabezitha ke la omunye uzothi cha sengiyibonile imisebenzi kaphelela Nsizwa ngoba ngiyazi einkundleni zokuxhumana ukhona nathi siyinhlaka sikhona abanye bayayibona kuthina imisebenzi. Omunye uzothi ngiyafisa uNdabezitha hayi nazi izwe langakithi libhubhile akafika uNdabezitha azosikhulumela nabafana ukufika uphelela Nsizwa uzosiqoqashela nje naba abafana bangakithi mhlawumbe kukhona lokho kusengavuka kungonembeza beyikhumbula ukuthi bangoba uNdabezitha wenze njani uyayihambela ezinye izindawo noma nje ugxile kakhulu la emahlabathini.
Ngingasho Mayise ngithi akufanele sishanele kude njengesundu. Yeah. Asiqale ekhaya. Silungise ekhaya. Singahambi qonela abantu eindaweni zabo kungalungile lapha esikhona khona. Sizoqala siyiqilise lento la esikhona ebese sisabalala ke nakwezinye indawo. Kodwa engingakusho nje ukuthi sivulelekile izandla zethu zivulile kulabo abafisa sisobelekelela ngokuthi sibagqugquzela abafana abancane ibutho lesilo silibumbe. Kodwa okusemqoka ukuthi uma sesilibumbile silibumbela ingonyama yamaZulu isilo indlulamithi yamakhosi esemashobeni. Njengoba kuzobe kusombuluka unyaka nje laba abafana noma leli ibutho elincane lesilwane nje kade sinalo sophinde silithathe ngoba siliqoqile ulwazi lwabo bonke ukuze sikwazi ukuxhumana nabo ngoba sifuna begcine beyile emashobeni emkhosini wabo oqondene nabo ngqo okumkhosi wokweshwama ukuze nabo babe yibutho ngokuphelele. Ngoba Mayise akusho ukuthi wonke umuntu wesilisa noma wonke umuntu owumfana uyibutho. Oyibutho ilobuthi weyo ngoba akuyena wonke umuntu oyisosha, akuyena wonke umuntu oyiphoyisa. Labo abangamasosha nabamaphoyisa bahambile baye enkambini bayoqeqeshwa baqeqeshela ukuba amaphoyisa nokuba amasosha babuya ke sebeyilokho. Yilokho ke nathi sizama ukuqilisa ukuthi abapheleliswe nabazali babo sibonge kakhulu ukuthi basidedelele ingane. Siyaphinde siyabanxusa ukuthi bayidedele noma sesiyake komkhulu endlunkulu ngoba ngakubalula kwezinye zezifundo zethu ukuthi abanye kwethenjelwe kubo emakhaya. Akukaze kubekho umuntu emlibeni wabo nje owakwakhonza endlunkulu onengonyama phakathi. Abahambeke bawomela oyise emkhulu bayobakhonzela idalwa nezinyanda ezulu zabo. Izinto zabo ziyokhanya uma ngabe benyathela bekhonza endlunkulu ngoba indlunkulu ilona Jerusalem lethu, ilona tempeli lethu, iyona altar yethu, iyona ndawo engcwele la esithola khona ibusiso komkhulu ongangentaba zakhe. Ngiyathokoza nabesilo. Sesiyiphetha ndaba ezitha ngifuna la sikhulume nomzali lapha ngasekhaya umzali onengane othi mina sengikhathela unjena nje vele umthetho wakhe akezwa umthetho wakhe akalaleli umthetho wakhe uyalo. Ngifuna sikhulume nalo mzali sidlulise ke amazwi singawasho kuyena ukuthi ke akekho umuntu owadalwa eyisilwi, akekho umuntu owadalwa enjena nje vele. Sithini kulowo mzali sesiyiphetha yini singayisho kuyena ukuze akwazi ukuqoqa abuyise lengane yakhe esekhaya? Ngingathi nje kumzali kuyenzeka ekhaya kube khona ukhamba oluphethe okuthile okuyimpilo yomndeni. Kwenzeke liphunyuke lolu khamba lufe. Abanye basuke bekhalela okuphakathi okhambeni noma bekuphakathi okhambeni. Abanye basuke bekhalela ukhamba siqu salo. Kodwa ngithi mina kulezo ingcucu zokhamba lukhona isikhona isicucu noma lukhona ucwezu ongalithatha uyolibeka emsamo lube udengezi lapho bonke abantu abayobhema khona malishunqiswe khona ukuze abantu baphile. Angeke ke salahle imbeleko ngoba sesifele. Sivula izandla njengophelela Nsizwa Foundation ukuthi abazali sifuna bona impela lapho kuthiwa mahlunga ndlebe ngoba thina emsizweni la kwaNsizwa umfana uyalungiswa kuphume konke lokho okulatasa okusekhanda ngoba ekhaya kubo basuke bethi umntaka ndodakazi basuke bethi umntaka sophecephece. La akho umntaka sophecephece, zonke zenza into efanele ngoba into ezophilisa umuntu iyaphoqwa. Into ezophilisa umuntu kancengwa ngayo. Ingakho sithi abeza abafana sokwazi thina ukubafaka endleleni okuyona yona ngoba nasi nje asincengwanga. Ngalo ndlela umzali uzoba nezinseka zengane kodwa ke eze akhuleke ukuthi isuke iphephile konke sikwenza nengane kusuke kuphephile akukho nokuhlukumeza akukho nokuthini kodwa nje sithi ingane azizwe ngoba siyazi ukuthi sesinolwazi lokuthi umfana fanele akhuliseke kanjani. Kuyenzeka ingane ikhuliswa umuntu wesifazane ongakaze abe wesilisa. So ke thina sifuna ukuvala lelo gebe
elivuleke kuleso simo mhayisi. Uphelela Nsizwa Foundation uyatholakala yini einkundleni zokuxhumana? Simtholaphi indlela yokuxhumana noNdabezethu? Uphelela Nsizwa uyatholakala einkundleni zokuxhumana, siyamthola ku-Facebook Uphelela Nsizwa, siyamthola ngisho na ku-TikTok Uphelela Nsizwa. Kuzo zonke nje na ku-Instagram yonke indawo ukhona Uphelela Nsizwa, kodwa futhi nami lapho ngibona khona ukwazi ukuthi bona Uphelela Nsizwa. Yeah, Ndabezethu. Siyathokoza. Umbukelo Nhlaka uzwile kuthiwa ke ake awukuthiwa akulahla mbeleko ngakufelwa. Letha umntwana usengaqoqeka ikakhulukazi uHB 13 and 19. Ibona laba abadingeka kakhulu ngoba omunye uzaphuma esandleni ngempela kuthiwe akezwa vele umthetho wakhe, akekho umuntu okuwumthetho wakhe uthi angezwe. Uyazi sibamba kanjalo ke mbukeli. Inhlaka Production igqilaza online. Siyathokoza. Ndabezethu.